I-ANC yasichitha isiphakamiso sikaDada Morelo sokuqasha abokufika njengezikhulu zamaphoyisa omgaqo aseJohannesburg, i-JMPD. UNdunankulu waseGauteng uPanyaza Lesufi kanye ne-ANC bazwakalisa ukungahambisani nesiphakamiso sokuqashwa kwabantu bangaphandle okubhalwe phansi njengezikhulu ze-JMPD ngemuva kwezingxoxo nosihlalo we-ANC wesifunda kanye nemeya yaseGoli uDada Morero. UMorero wayephakamise lokhu ekuqaleni kwe-Lekgotla ye-ANC eGoli, kodwa kulandela ukuchithwa yi-REC uyasamukela isinqumo. ULesufi ugcizelela isidingo sezikhungo zomthetho eziqeqeshiwe kahle ukubhekana nobugebengu futhi uyaxolisa nganoma yikuphi ukudideka nokucindezeleka okudalwe yilesi siphakamiso. Kuzokhumbuleka ukuthi uDada Morero wayesingathe isigcawu sabezindaba lokhu ekuqaleni kwe-Lekgotla ye-ANC eGoli. Kodwa kulandela ukuchithwa yi-REC wathi i-ANC ifuna amaphoyisa e-JPMD aqeqeshelwe izilimi zakwamanye amazwe ukuze athuthukise imizamo yokulwa nobugebengu, kusho uMorero. Usihlalo we-African National Congress eGoli, uDada Morelo, uthe iqembu linqume ukuqeqesha amaphoyisa e-JMPD ukuze akwazi ukukhuluma izilimi zakwamanye amazwe njengendlela yokuthuthukisa imizamo yokulwa nobugebengu. Upon further reflection, I have come to the conclusion that my suggestion was not consistent with the policies of the ANC and policies of government. I therefore unconditionally withdraw my proposal and apologize for the anxiety it UMatoro might have umemezele caused. Lokhu esithangamini nabezindaba kwiLekgotla yaleli qembu ngoMsombuluko, lapho ehoxise khona isiphakamiso sakhe sokuqashwa kwabokufika njengamaphoyisa. UMatoro osanda kuqokwa njengemeya yaseGoli uthe ingxenye yenkinga enkulu ayibonile ngokulwa nobugebengu wumgoqo wolimi. ILekgotla nokho yakwamukela ukukhathazeka kokuthi izithiyo zolimi ziphazamisa umsebenzi wamaphoyisa. Ngabelana ngale mibono ukuze ngigqugquzele inkulumompikiswano kwiLekgotla, okuyinkundla abaholi be-ANC okufanele bayicabangele ngokuvulelekile yonke imiqondo ekhona, ukuxazulula izinselelo ezibhekene nabantu bakithi. Ugcine ewahoxisile amagama akhe ngalesiphakamiso waxolisa kubahlali baseJohannesburg nasezweni lonke. Lezi zindaba ukuzifundelwa uMuthi kaMaphumulo. Stay connected, stay informed.